Oh, kanti kokheli Comrade, umsebenzi ye-passport Phungula Zone. Uma ningazincomi nina, akekho omunye umuntu oyoninqoma. What we are doing la e-passport Phungula Zone, comrade, uspread the whole region. As we speak namhlanje la ngokuqonda kwami kungenzeka mhlambe bakhona abanye engingakababona bakhona. But already la sinabantu ababuya emazoni nangaphandle kwethu awu2. Njengamanje ngoba ngibiza uComrade uSijumbana nje uComrade uSijumbana ubuya eHenry Bona Zone. eHenry Bona Zone ngala mawusuka ko Club Road ubheka le kodwa ngathi ubheka ngabo Pine Town. That's where it comes from. Ulana mhlanje because of umsebenzi wethu ayipassport Phungula Zone. So comrade, lento esiyenza singayithathi kancane. Iyamthinta oseduze iyamthinta nokude. Asenzi ngoba sinemali, asenzi ngoba sinesikhathi, kodwa senza ngoba kufanele comrade. So asikwenzeni ke lokho maqabana ukuze sibathinta abantu babone ukuthi e-passport Phungula Zone uyamuvi. Comrade Sijumbana sicela sibikele e-passport Phungula Zone. Amandla. Kwaza mkhonto kwaza. Ihawu. Tio makabane. Tio MK Tio mkhonto. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza nyamalala kwaza. Kwaza passport kwaza. Commanders morning. You are beautiful. I'm sure you are beautiful. You tell them are beauty and full. Yomkhonto kodwa. Ngani bayi beautiful yomkhonto nokuthi wangazazi. Ngithanda iunity, ngithanda ukubambana kwenu, ngithanda lento engiyibonile ukuthi asikho isidingo sokuthi ngibe noma abantu ukuthi ushaye umgwaqo. Yona nto engiphila ngayo leyo. Ushaya umgwaqo. Amandla. Ngibambe
kunjalo makomanda. Kwanza mkonjo kwanza. Kwanza mkonjo kwanza. Siyabonga komanda, siyabonga kakhulu. Simshayele izandla ukomplete Chumbana komrade. Siyabonga kakhulu komanda. Ozano komanda. Sitheke hawu bayenza awenzani fire brigade uyasha awenzani fire brigade uyasha uyasha bantwana bakho uyasha bantwana bakho Amanda! I love you.